Sanibonani guys, igama unqabile niphathela amanqambo kuzokwenzeka kuThando Nesithembu ngosuku olulandelayo. Kuveze ukuthi uMseleku uzobe siyambuza-ke uLwandle ukuthi ayi ngampela umithissile ndoda. Phela mina bengingakazi nanokwazi ukuthi wena uyakwazi ukumithisa. Guys, lowo mbuzo-ke uzogcina-ke umshaqa-ke naye-ke uLwandle egcine sethi shwele. Ebona kahle ukuthi cha, sengathi uyise akamthembi, ubona sengathi-ke akekho obukhali ngampela njengomfowabo-ke uMpumelelo. Akupheli-ke lapho, kuphinde kwavezwa-ke ukuthi uMseleku uzobe seyithatha-ke lezi ndaba ezokuthi fihle kunina wakhe-ke uLwandle uMacele. Kanti uMacele-ke yena uzomane nje athi hayibo uLwandle umithisile, hhayi yazini asiphiki asivumi kodwa sidinga ukuthi kwenziwe i-DNA test la. Okusho khona ukuthi-ke naye uMacele uyangabazi ukuthi ngampela le ngane eyakhe uLwandle. Guys, kuphinde kwavezwa-ke ukuthi laphaya emzini kaMacele sengathi-ke abazukulu ubuthaphuthaphu ngoba kuzophinda kuvele ne-pregnancy test-ke manje ezomane nje iphoswe kuyena engathi khona oyilahlayo. Uma ethi uyayifunda, hayibo it's positive. Kodwa-ke le pregnancy test kuzobe kuyekabani? Kuzobe kuyekaSneh. Kusho kona-ke guys ukuthi uSneh umzela nomzukulu, hhayi noLwandle impela kuyashiwo ukuthi ngathi kukhona umzukulu ozayo futhi wakhe. Akupheli-ke lapho guys, kuphinde kwavezwa-ke ukuthi uMseleku uzobe siyahlala phansi-ke manje noMakhumalo ake ahlambuluke agonyuluke asho ukuthi uyazi phela wena Mashobane, sengathi mina nawe ayi akuhambi kahle, angisakuboni kahle, ngathi awusangithathi njengendoda yakho. Lapho-ke uMakhumalo uzobe siyaphendula-ke naye asho ukuthi yilo kungakhulumi kakhulu okwenzakalayo phakathi kwabo bobabili. Akabasazi naye ukuthi bamiphi ngampela kulobo budlelwano babo. Guys, amanqampu-ke akusasa-ke lawo-ke ayi-ke ayeza namazibela-ke aphelele. Ningakhohlwa ukusubscribe, nilike, nikhomente. Until next time, bye.